kuyintokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nabo kwi-channel igama kuphasani ngisibheka la udaba lamaphoyinti njalo ongakwenza ukusubscribe nokulike nokunikela kwi-channel ikakhulu asimona amandla asixolise ukuthi ngisathu ukuhlala kakhulu singafaka ama-video ngenza kwethu besibhizi ngo-Good Friday kwaphinde futhi kwase kufake ne-laptop engiyisebenzisayo ingako uzo-check ama-video yalandela ama-video ubone ukuthi oh yini kunoshintshonyana is because the laptop that I was using ibesiyafa. Kodwa la sibheka iphupho lika Lorraine Sithembile Buthelezi 9277 uthi ke asiphileni kusho ukuthini uphupha ushiywa ibhasi. Siyabonga ukuthi uthi asiphile uNkulunkulu akakulonde kubusisela khona eke Lorraine. Asibheka nje ukuthi uphupha la ibhasi sithathe njengophawu olungaba lobi imali kushiya ngoba lokhu kungachaza ukuthi noma kusho ukuphuthelwa nokuphunyukwa amathuba amahle noma angcono abengakusaphambili ngokwempilo. 2 futhi ke kuyenzeka uphupha ibhasi kube uphawu lobumali kushiya olusho ukulahlwa lusho ukulahlekelwa ukwaliwa noma ukushiwa umuntu owusizo ngiyabona empilweni. 3 kuyenzeka futhi uphupha la ibhasi kube uphawu lobumali kushiya olubuye nje lichaze ukushiwa isikhathi esifanele noma esanele nesibekiwe sokwenza mhlawumbe umsebenzi weyidalo obekulindele ukuthi ngabe usuphothulile noma usuwenzile yabo. Okusho ukuthi ngiyenzeka kade kulindele ukuthi ngabe wenze into ethile ethinta isinto ethinta umsamo ethinta idalo bese uba nokudelay nokubambezeleka wena ekutheni ukwenza lokho bese kugcina sesikushaya isikhathi manje uyabona. Lokhu kakhulu kubantu bakamoya abambethwe imimoya abantu abalungisa noma umuntu osike sehambeni lokulungisa into zakhe zikamoya shuthi uPaul ngavela lolu ukukhomba ukuthi mhlawumbe sekunako lokubambezeleka ekutheni aphothule lolu hambo lolu bizo yabona lukamoya ngoba uphupho uhamba ngemoto kwabanye kuyaye kuvele kakhulu uma bebhizi nohambo lukamoya belungisa imimoya be-aligna imimoya yabo bese eyibona ehamba ngemoto khomba ukuthi that alignment is going towards the right direction yabona. So asesithi ke number 4 ngiyenzeka futhi uphupha ibhasi kube uphawu olubi uma lekushiya olusho ukuthi ngiyenzeka umuntu osilela emumva manje ngokwempilo ngenxa yokuthi awuhlelekile ngenxa yokuthi awusihloniphi isikhathi osinikiwe sokufeza inhlelo zakho yabona bese lokhu kukwenza ukuthi usilele kakhulu emumva ngokwempilo. 5 kuyenzeka futhi uma uphupha ibhasi sithathe njengophawu oluhle kwesinye isikhathi uma lekushiya ngoba lungasho ukufekela kozungu olubi lokuthetshulwa noma lokufa ngenxa yesidalo esizobe sesingenelela empilweni. Futhi ngiyenzeka uphupha ukuhamba ngale moto kanti uyathwetshulwa wena uyabona noma kungenzeka uthola ubuhamba ngale moto le kanti sikusho ukuthi indlela yakho ikoloyika eliya isiyaduma iyatsamaya ngenzeka wendele kwelamathongo. So uma ikushiya usho ukuthi ikoloyika eliyigcina yahamba ingakuthathi wena uyabona ukuya ngale noma beyikhona imizamo yokuthwetshulwa kodwa agcina ungasathwebulekanga ngoba ngesikhathi ikushiya yabona. Asivale ngokuthi ke number 6 futhi kuyenzeka uma uphupha ibhasi still sikuthathele ngophawu luhle uma lokushiya leli bhasi kwesinye isikhathi ngoba lokho kungasho ukusinda kungasho ukuphunyuka yabona ogibeni lokwendlela kwelamathongo noma uma ukade ugula bese likushiya leli bhasi usho ukusinda nokululama ekuguleni noma ukuthi ke angeke wayendela kwelamathongo manje usuzolulama usuzokuba ngcono yabona. Siyabonga kakhulu yenza ukubalekile ukusubscribe nokulike nokunikela kwi-channel. uNkulunkulu siyakulonda uNkulunkulu siyakubusisa. Inamba yami uma ikhona uyosebenzisa kuphela ukungifonela hayi ukuthi ungu-WhatsApp.